Hey, wo bashana kushubile wo bashana sekuqhuma isibhamu kwaqhumba indoda bashana ko-overport wo bashana ithe ihambela indoda ingaseleli lutho wo bashana Brentsha ngesibhamu la ngemuva obashana izwe sekubanda ipayipi ekhanda kwathiwa yiwena madolo kanyoko wanyakaza nje zokusaphaza ubuchopho khipha yonke into oyiphethe la obashana yaphenduka kwasakusarenda indoda obashana kwasho ukuthi umkhulukuthi obashana awubusanga elangeni obashana le ndoda yakhula ihlukunyezwa obashana yaze yafunda lezimo lezi zoma self defense bashana ehambisana noma martial arts phakathi bashana ukuphenduka kwayo bashana iphenduke isibhamu naye isibridge asibheka back kumkhulukuthi bashana sithema sesibheka kumkhulukuthi isibhamu bashana wa react umkhulukuthi out of shock bashana washo ukuthi i-trigger bashana niyazi nani i-sensitive bashana ayisikhwiza bashana umkhulukudu itrigger bashana ngebhadi isibhamu sesibheka kuwona umkhulukudu saguga esifubeni inhlamvu isigebengu bashana siphansi sadlikiza saqhwisha kwaqondobhozo sadabula amafu kwashuba bashana buya ngathi bashana akekho umuntu oyimisela ukuthi uzodlala omunye umuntu bashana akukho ukubambisana ezweni bashana isazosholonto bashana lo kyo player